Ngiyakhulekela ngivuke ebusuku manje u1 isikhathi ake ngize nazi nepost niyibona le post la ikakhulukazi ngizobusisa abantu baseFryhead abantu abasondelene neFryhead abakade kasabethi siyadinga nyanga yishumi siyazibona izimangaliso zenzayo siyakubona okwenzayo abantu bayabonga kuma comment lalela la ngize eFryhead nengize eFryhead wonke umuntu osondelene neFryhead ngicela ingameqe le post lomlayezo ngicela ungidluliselele kumakhelwane wakho omazi ukuthi akalala ebusuku uhlushwa imimoya ngicela ungidlulisele kumakhelwane wakho owazi ukuthi wavala umsebenzi ngicela ungidlulisele kumakhelwane wakho owazi ukuthi kuphendula umsamo kubo ngicela ungidlulisele kumakhelwane wakho owazi ukuthi uyagula noma ule kumhambisa left and right ake uze naye kwinyanga yeshumi imimoya leyasemgaqweni nemimoya yezizwe nemimoya yesatanist yonke imimoya umuntu ombethwe lithunzi lobumnyama noma umuntu onamabhizinisi ake umthumelela kwenyanga yeshumi ungenzela into eyodwa ungalikhohlwa ke ishumi lokunikela nje ukunikelela zonke inkinga zakho ne5 okukhulu ungenzela into eyodwa futhi konke kuzobe kutholakala neyiwasho zizobe zikhona neinzebenzo nezinto zokuqina na yonke into ngicabanga ukuthi abanye ngizofika ngibabusise nje ngaphandle kokho abanganamali ngizokwazi ukuthi futhi nabo ngibabusisa abanye abanganalutho ungaqambika amanga ngicela nje ungaqamba amanga ngicela wenze sure ukuthi usukumisa umuntu wangakini onenkinga inyanga yishumi seyifikile eFryhead ngazathi bathe enquthu kunevideo engizoyidedela nje soon enquthu ngicabanga ukuthi ngisuke eFryhead ngesonto ngizoba senquthu etown khona etown ngiyeza angidlali ngiyeza enquthu ngiyeza ngathi inquthu yaya ngathi inquthu ngiyeza etown ngiyeza he zizokwenzeka eFryhead inkosi nibosisi